ngakulobola wena. Ngakulobola spend wena. Uzongitshela ngesifo ngicela wena. Ha? Wamle musnes. Wamle musnes. Yes. Wamle musnes. Mane, wamle musnes. Ani bafana isithelelani pho ngamanje? Ani ngichazele ngalo bhuti. Lo bhuti kanjani? Lo bhuti, lo. Mchaze ya, ngibuza yena. Yebo, uyena othola nengane yami. Hayibo. Ngoba lona lama camera ngaka awani. Awusuke nalama camera phuma nihambe. Emzini ngaba. Nizophuma nihambe. Anginamsebenzi nalokho ubusazazi ukuthi noMosi. Wethu. Wahamba umanelisa umpezwe. Sonke lesikhathi. Awusazi thina menene. Yewe. Owani u3 days? Owani u3 days? Ukuthi abone ukuthi asekho asanamuzi useyinja nje. Angizwanga. Yebo. Wasenze. Okay, wasenze. Njobe la wenza umsebenzi wakho. Lohle lokwenza. Ngicela ngomuntu 3 days okunuka la. Ikhwepha zakhe lezi. 3 days okunuka la madam la. Madam la. Asikho. Konta zayithola. Konta zayithola. Yes. Konta zayithola. Wakusiza nothini lapha. Ngenza ngethwa nami. Ngethwa nami. Futhi ngizwa. Imali. Uyawazi amashwa, uyalazi ishobolo, amanzi amnyama, into edinga ukuthi uyithathwe uyiswe empophomeni. Ubizwe inhlohlo yamanzi ikufaka empophomeni ngoba ngisho umabalengwe la usengahluleka ke manje. Uma into isinje, mhlawumbe na impophomo sengingaba nzima. Wake wabona la khona uthi uzama ukushintsha impilo yomuntu othandana naye. Uthi uzama ukumakhela ikusasa lenu kanye nengane ngaphezulu ngoba ingane ikhona kulolu daba. Uthatha imali ufaka imali kuyena uthi no mama ngoba ngikude mina ngokomsebenzi. Thatha le mali uyishonise hardware uyise yonke imaterial sakho umuzi. Ngizozwa ngawe ama-update ukuthi umuzi umamaphi kwenzakalani. Umuzi wakhiwe waphela bese ukutholile ngabantwaningi noma ngenhloli zethu ewizona ezisihlolelayo. Okuchazwa usenzo uma esibhalela uncane esukutholile ungaphezulu futhi kuyashaqisa. Ungifundisile mina ukuthi ungamthembi umuntu esifazane noma yini. Kodwa okwakho ukuze ubone lenkanankana yenkinga ukuhlala nje kwisho ungayindawo. Kusayimina ke no babukeli la ngizwe ngisho khona ngithi amalandelane no okwakho kwenze njani ukuhlala nje lapho nedatha lakho ubumalandela egilimanga ubumalandela enza dume ngakho ake ngithi nje thanko ngimbili ke babukeli ekhaya ngibhalele lolu hlelo lwe TV ukuthi bengilekelele kunenkinga engibhekene nayo la yemkami kodwa siyami bese ngaqedisa izinto kahle kodwa nje sengumkami lokho useyimoto siyami khona sengikhiphile inhloso ukuthi ngikuthanda. So inkinga engibhekene nayo kunenkinga ngisebenza oqala yini angisebenzeli eduze nekhaya ngisebenzela le ngaphandle ngozona ngaphandle koMozambique ngokumsebenzi. So into eyenzakalile neyenzakalayo namanje lesaqhubekayo eyenzakalayo ukuthi njalo uma ngizama ukuthi ngicommunicate nomndeni wami okuyena ngodo siyami nendodana lutho into esiyenzeka njengamanje uma ngavala ngocingo angeni kwalona. So lesiyenzeka isikhathi impela cishe unyaka wesi4 yenzeka noma ngifika ngibona ukuthi hayi uyayifake lento le kahle hayi ngisayibona shitha asayibonisisi kahle ngezathu zakhe ke nayo. Yeah, umuzi ngiwakhile lapha noma ke ngashiya ngakhe indonga zingapheleli. So inyanga nenyanga bese ngifaka imali ukuthi zikhuphuke kuwo umuzi usuvuthi uqinile. So angiboni kahle ukuthi kwenzakalani lapha angiboni kahle. So ingakho ngize ngavakashela oluhlelo lweNyoni TV ukuthi ngitholela kahle ukuthi ngabe kahle ithini indaba lapho kwakuwona lo muzi ngabe kahle
uyaphela yini noma kwenzakalani ngoba ngisho ngithi akangithathele iy'thombe ngenxa yokuba nje umsebenzi ngoba phela awuvele uhambe laphana kudingeka passport yonke i-process yokuthi uze ngapha nganene ngoba kubuyela ilizwe so ngabhalela lakhaya u-Union TV ukuthi eke siyongitholela kahle ukuthi kwawona lo muzi ngabe uyinto ekhona ngaphela yini noma kwenzakalani ikhona ikhona bususebenzeka ngayo sethenziwe mfethu sethenziwe la ngabe sesiqala khona sizaba Bhuti. Yebo. Hamba kanjani? Khamba kahle insizwa. Sure. Yebo. Yeah, but singamthola usiswala ekhaya. Yebo, hayi ngamthola ngaphakathi. Oh, okay. Yebo. lehicala Shuthi yasebenza le nto. impela ngisele kanjani imisele Yeah. Hey, wait, sithemba amaphupho ayafezeka ke manje. hayi Singasiza ukuthi ndikade hamba qo Yithi ngosifuna Wenzakala? ubani ke Unjani? siyaphila njani Siyaphila nathi. yeah Hey, njani ma? Siyaphila. Hayi sikhona. Yeah. Hey, hayi igama lami mina nguMalandela. Kwenzakalani? nguMalandela ngihamba noSenzo la. Uthini? kazobaningi Mhlawumbe mabu ungesinike kodwa ithuba lokuthi sihlale phansi nje ayazi manje. Ngixoxa amakhamera phela manje. Iwona la ngixakayo. Oh. Ukuthi kwenzakalani? ukhona mahlangana Ukhona manje. awevele simbona Awusangena noma manje usubuza abantu ukuthi bani Njani? awusasondela. Akusafona ufike nje. Yakungixakayo sefika ngamakhamera. awuyibambe ingisi Hayi ngingahlala Yo, phansi. singahlala. Hayi siyabonga ngibona usufisa kakhulu. Hayi, akasihlale mfazi, hey sikhulumeni la kunodaba. Esamba ngayo. Awusafoni baba usuve sufike nje. sothini ingoma leyibambe ingisi Hayi. Iy'nkinga zamafoni. Noma emadoda. Hey khamba kanjani? Khamba kahle insizwa. Kwenzakalani? Ngicela amakhamera. Yini? Awona bafa usebenze ngaphandle. Hayi angisebenzi ngaphandle. angana sendi Nizale lokho la kuzobuza Okay, abasebenza ngaphandle okay. nabasebenza ngaphakathi. Okay, Imani. Ngizela lo. Okay, Ngiyafona. utheka. Okay, igama lami mina nguMalandela. nguMalandela nje ningathuka amakhamera nabafowethu laba basigadele ningathuki. Indlela esisebenza ngayo. Sisuka kwi-Union TV ohlelweni ukuthi ukwenzakalayo. La khona esisuke sisiza abantu ke nje abasibhalelayo umuntu mawuthi ngicongilinde wabo. Uma uthi umuntu ufisa ukuhlanganiswa mhlambe nomuntu othiza bangasathula nongoka amafoni mhlambe belungise lozo inkinga nayo. So ke silanje sihamba nangu mfowethu odinga ukuthi ke abe nje nenkulumo nawo. Inkulumo yini? No. Unesibindi. Uba for unento engayiqondi imali. Yini? Ubalo mfowethu lo ma ubalo. Ubani? Nami Akubalekile uzobuza wenzizwa bethu uba Uzokwenzani? Uzobuza lokho wahamba nini la usuzobuza. Okay. ngiyakusho ba Okay, ucacisela Ngeke uzukushwame lokho, ngeke uzukushwame. kancane ma yazi angayichaza sikachazana nokuchazana imina bekade sayichaza ukuthi nguMalandela akunankinga ke nokuthi Uyabona nokulandile emalandela ndini wakulanda wakuletha la uzokhuluma naye. Okay. Ngoba nisixoxa ngamakhamera. Okay. Uqalele noma ufika la ekhaya uze nabantu. Okay. kodwa kunendlela kuzomela ngikhulume ngayo Imali ngoba mfethu isho Iyona iphindela zokhuluma ngayo. imali mfethu ngoba Iyona izokhuluma ngayo. yini inkinga mako yini inkinga mama yini inkinga ukhazi Ufuna ukwenzani? Uzomenza. Okay. Imanini
njengoba nimbuza nonke uzophendula bayeke ba uzophendula bayeke uzophendulwa baye ngoba uzosiphendula sonke Usiza la ekhaya. Uyasiza la ekhaya. uzomenzani okay okay mfowethu Uzomenzani ukuthi? okay mfowethu Hayi angisizi mina. Angisizi la ekhaya. imani ngicela Angisizi la ekhaya baba. ngicela okay yima Uyasiza la ekhaya ibhuti okay usuzufuna nini? ngicela ube kumbukele Hayi, isithombe angisizi. ngicela ube kumbukele isithombe ukuthi sizonzani la usisuka umazi kanjani kwenza ngicela nje ube kumbukele isithombe njengamanje ukuze sizoqhubeka ngeshow kwanaphezeka nje kwenzakalani lamakhamera akaka awani awusuke nalamakhamera akho usuka nawo la Awani makamela. Awani. Mina nje ungasondela eduze wami ungangithithi. Azasondele nje tuzo wakho uba. thi mfethu asekho isidingo sokusima ngeenyawo Azasondele. kuzomiwa ngenyawo ngoba Ake- ukhohlakala kwalo anikwazi Umfowethu. mama ngamkanisela ingane yami ngoba ngimthemba lo Hawu. uyazi yena ukukhohlakala okay kwakhe. Mana, ayikho nje into okay esikhuluma Usithatha lesibindi wena. Umuntu wakho lo- ukuthi phuhle. Njengoba nimile nithethe Umuntu wakho lo- izinto wami. uhlanganaphi nalo kusesimileke sesimile kuhlanganaphi uzowaba Ungabali ukuthi. ukuba wazi ukuthi Ungabali. umuzi Umke wazi. ukuba wawazi ukuthi Ungabali mfana. ngaba wenzile izinto ozenzayo Ungabali Baba mfana. kaJuna. Suzule uba. Baba kaJohn. Ubani wena? Why ngangitshela ngisikhuluma baba kaJohn? Umahla wami. Mhlawumbe ubengicalisele kahle. Why ngangitshela ngisikhuluma baba kaJohn? Why ngangitshela ngisikhuluma baba kaJohn? Ubani lona? Ubaba Juna Usakhuluma uhlezi manje. ethuli baba Juna. Usakhuluma- Akatholakala. ubona namhlanje lo babajuna ngoba simazi uqhamukaphi asimazi ukuthi uqhamukaphi wena Awamthola ngisho efonini ubaba Wethu kaJuna. naye ngiyafuna sihlale wayibona phansi indoda la ngiyafuna sihlale ekhaya phansi mina laba wake wayibona indoda la ekhaya zobe sezoqhamuka Baba kaJuna sezozenza. ugcine nini baba Juna umfonele ungithinte efonini ugcine nini? imani manini akavutho ndaba ezofika kulona akavutho ndaba ake nikhulume niqede mina ngifuna niqede ukukhuluma khulumane niqede bese siyakhuluma khulumane niqede ayikho into ezokhulunywa iqedela ngale kwalokho nizophuma nihambe Emzini ngaba. nizophuma nihambe angingamsebenzi nalokho ubusazazi ukuthi nomusa Wethu. sonke lesikhathi ubuke Ngeke besithombeni. sonke lesikhathi ubuke Kahle, sonke lesikhathi ubuke Ulunge wema. Ingane yami. yazi ngiyani okay Ngizohlala namhlanje. yazi ngifuna Uphumaphi sithathelo wena? animeni Umkhosikazi. uzongiphumela Umuzi wami lo. Umuzi wami lo. Umuzi wami. Umuzi wami. Ungamthithi. Khona uzokulanda lapha. Uzokulanda lapha. Ngiyakho khona uzokulanda lapha. ayikho into ezomlanda ayikho ayikho into ezoyilanda lawa hamba namakhaya Uzokulanda lapha. imani yini Azizwa ezomele kahle ngizwa. yini ezomele nilandele esigebengu Umuzi wami lo. Bhuti, Umuzi wami. awumbuza ubhuti Umuzi ufike wami. nayo. Sonke le Umuzi wami. Umuzi wami. wena ma ngithi anumnike ithuba lokuthatha inkinga yenu Ungabanda. khuluma isikanye nonke asikamuzwa ukuthi uzonzani Owami lo muzi wami. Angeke, ngeke. labantu laba Khona uzokuthusa yazi. Uzokuthusa. Sithuma yabo. Namhlanje Umuzi kamfani wami lo. nizokhuluma ninga lapho nathi sizokhuluma Umuzi singala kamfani wami. ngoba silalelana ngithi silalelana asilalelana ngithi kodwa ngizophuma nayo lesigebengu lesale ndoda Wena imihlola yami. Yes. Emzini wami. Lesikhohlakali lizohamba naso wena mfethu uba wena mfethu uba wena Nificela. Kunento engizoyenza namhlanje. Sengibone kahle. Ngeke. Khona engizokwenza namhlanje. Khona engizokwenza namhlanje. hey man Khona engizokwenza namhlanje. Khathele nini nini yazi. Khathele nini. buyi Umuzi wami lo. buyi ngithe imala imala
bazokhuluma Umuzi wami leso. Umuzi wami lo. Uthini uphuma? Umuzi wami. mfethu ngicela Angishiye nengane yakho yomfana la. Umuzi wami lo tata. Umuzi wami lo. Owami nengane Ukuthi yakho. kunjani wami lo muzi lo. Wena ngilobona lo sibebe wena ngilobona wena. Yes. Yes. Ngilobona lo sibebe wena. Yes. Ngilobona wena. Yewe. Nangu umuntu omdala. Yewe. Ngiyacela lo. imali Ayimihlola. yazi Nangu umuntu omdala. ukhandele iceke Ukhanda icele nomkhanda ukhanda umpimplete. Wabisa umkhanda umpimplete. Bathathe wena mama sewona nomkhalazo. Sewona nomkhalazo. nenza umuntu omkhovu Wena usongembamnyama ngaka. Ubamnyama ngaka. Ngiyabona ingane yakho bafike ezimuntu. Fike ezimuntu ingane yakho. Yona nto le ungayenza. Wena uzokudubula wena. Ngifaka la ekhanda yazi. Ngifaka la. ulwelani lo wena ulwelani Umuzi wami lo. ulwelani Umuzi wami. Ngitshela ukuthi ngitshela. Hayi ngitshela wami lo muzi lo. Wami lo muzi. Khasa mthathulo la. Ngifaka la. Namhlanje ayisaba. Wenza yonke into lo mkhovu lo ungayenza. Wena ke ngizwa ngilobona wena. Ngilobona sipele wena. Uzongitshela ngesifo ngitshela wena. Ha? Ngitshela ngesifo ngitshela wena. Yabona lemkhulazi lo. Yabona lemkhulazi. Wenza umsebenzi wakho. Uyahluleka ukwenza umsebenzi wakho. Uphuma phi sonke lesi sikhathi? Njobe la wenza umsebenzi wakho. Umuzi kaJunior lo. Owami noJunior. Ufa noma. Wena mkhulazi. Ufuna umenzani usesikoleni? Uzomenzani? Zothatha amasayizi engane yakho. Inkomo zami la. Inkomo zami. Inkomo zami. Inkomo zami. Yes. Konta zayithola. Konta zayithola. Yes. Konta zayithola. Wakusiza ngaphumi lapho. mtetele Wakusiza ngaphumi lapho. Wakusiza. Namhlanje namhlanje. Yes. imali imali Namhlanje namhlanje. Konta zayithola. bengadlula Umuzi wami yes. Akasho ukuthi uphuma phi sonke lesi sikhathi. Awusazi uphuma bona. uzokhuluma Awusazi ngiyasebenza. imali Awusazi ngiyasebenza. uzokhuluma kanjani ngikhuluma nawe Akuhlangane nawe lo. Akuhlangane nawe lo. yaboma shutha ulaleli Akuhlangane nawe lo. Akuhlangane nawe lo. uzokhuluma kanjani ngikhuluma Wena kwathi ngiyamazi lento. Yazi wena asenjani? Ngiyatshela wena ngiyini. Ngiyopela yabo. Ufike naye. Yabo zala. Yabo. Ngiyongayi ngiyotshela wena. Yiyo le. Wena ngilobona sonke isikhathi wena uzongifebela. Uzimami. Uphuma phi sonke lesi sikhathi? Uphuma phi? Ngihleli noJunior la wena uphuma phi? Uzoyithatha kana. animeni nisozwa kanjani ukuthi sisonzani sifuna ukuthi Uzoyithatha ngane yakho. Angizozwa ngane la. Angizozwa ngane nesi. Angizozwa ngane. Konta zolefika. Konta zolefika. babambe lapho bengaphumi Uphuma phi sonke lesi sikhathi? okay ake sikhulumeni Uthini? niyawudla lo muzi Phathele bale nto le. Phathele bale. Mkhwazi, phathele bale. UkaJunior lo. Ufuna Wena mfazi. Ufuna Wena mfazi. Wena mfazi. Okay, phathele bale. Wena mfazi ngane yakho kuphathele nto le. Wena mfazi. Usathatha ingane yakho. Wena uzobeka la namhlanje. Mbuka. Uzobeka la namhlanje. Mbuka. La. Namhlanje ayifasi. Ufunani manje? Into abayenza wena. Yes. Yes okay. Into abayenza wena. Kuba nobhala egcekeni lapha. Yes. Send. Umuzi wami. Sorry la.
ufuna bhekane nawo man-to-man Ngaliwa. Wozani. Wozani. Kodwa uzoyithola namhlanje. Yazi. Kodwa uzoyithola namhlanje. Yazi. Tshela. Kodwa uzothola namhlanje. Namhlanje. Yiyo ngani into engitshela yona mfethu. Yiyo yabona ke manje. Uthathele mvubu. Oqotsheni, ubaba oqotsheni. Uthathele mvubu leyo. Thatha lo Yasibona mvubu. isibebe lesi. Yasibona isibebe lesi. Yasibona isibebe. Yiyo ngani le nto le. Ready? Yena pass. Ewe. Uzowenza ukushisa la. Kunini wahamba? Ufunani? Wema. Let us have Wema. Ake lo mama. Uma monjani lo? Umbisa kanjani uma omunye umuntu amasimba ma? Umsali nje wena. Shuthi le khona umfana. Wahamba umanelisa umfezi Sonke lesikhathi. Awukosazi ukuthi kamenele. Yewe. Umanelisa. Uphuma sonke lesi Yewe le pass. Khona bebona. Bengaphumla. Hey. Uzondlela umuzi wami. Mawamba nathi awuyenzi lo. Ngizasiphethu basikhuluma. Awunazo inkinga mina. Awunazo. Yazi mama umdala kuthina. Sicela sinike ithuba phela sikhulume. Sizokhuluma kanjani ngikhuluma? Ngicela ningilinde ngiqede ukukhuluma. Ahlale phansi ngoba khona izoyenza. Awukho umndeni wenza njengani? Awukho umndeni. Ushiye umuzi wakho azokhamsela ngenxa lo. Wama ngicela uyichaze mina ngumsoli nje besibhalelile shuthi vele yonke eniyenza kuyena njamanje asayona ingane yakho akasayona ingane yakho lalela mina ukufundise ma uma umuntu eyingane
Sorry. Wena mama.
Isenjani? Okay ma. Ugibeza ingane yakho ikhanda lami, Send. Okay. Ngitshazoba. Okay, send. Ungasakhuluma manje. Wishiya. Ungasakhuluma senze. Wishiya. Uzokhuluma ngoba Ngingamhlawuyaphi wayigibeza wena ekhaya. akakugqibela ekhanda lakho. Ngithi senzo ungasakhuluma. Uyabona, Uzokhuluma sonke mazokunikeza ithuba. Uyabona. Okay. Uyabona. Okay, sorry ma. Awusichazele. Kuyo yonke lento wazi usenzo umazi njengomuntu onjani. Yini oyazi hlona? Sichazele. Okay, uhluleke wewe wemfana wami. Umala ngithenga umalandela. Oh, vele ulandela lezi ndaba. Wena ngithethula wahamba la ekhaya. Wahamba. Wahamba nalezi zinto zakhe lezi. Ziphi izinto? Lo. Ziphi izinto? Wema ngicela ukhuluma. Okay, ziphi izinto? Bani isigebengu. Bani isigebengu. Uqedela abantu bamathekisi uhamba nabo. Okay, senze ngithethula nje. Uma qeda abantu bamathekisi. Yebo. Ugebengu lo, thula umsebenzi, thula senze. Thula senze, thula. La ekhaya sasingane emisingane lungangagigebeni. Ngenxa yakhe. Okay, ugada abantu Bathi bafuna okay. ukuyikhipha. Ugada abantu bamathekisi ingane yakhe singenelwe yigebengu yaqhubeka ikuphi. Uyalanda uyasixoxela noma wenza njani? Angingixoxele nginamsebenzi mina. Ungakhohlwa bakhona ngesibhamu. Lo imkhuba yalo. Yebo. Imlo. Oh, kahle ngiyayibona umqondo wami. Okay. Senhlangene niyokuthatha umuzi wami. Imali senze kuyiqiniso ukuthi. Nikhanda idoro manje Ima senze. Kuyiqiniso. Uyalo wamfana uyalo. Ngihlanisa idoro ukuthi ngizomzini wami. Yakhohlakala. Angithi udedelile nani nakhuluma. Senze kuyiqiniso ukuthi wakhombikana ngesibhamu. Kanjani ngenza njalo ingane yami engisayikhuluma ngenza njalo. Okay. Enza into Alright. Yaqhubeka nikuphi okunye? Lo. Wathumela abafanyana la. Labafanyana bafike basho ukuthi bathunywe ulo. Oba labo bafana. Lekhohlakala. Wema, Akubalulekanga uyabazi. ungabakhomba labo bafana wena. Ngingabakhomba phela abafana banankinga. Ingane basebenza ngemali. Okay. Okay. Bafike bathi abafana mama asinankinga thina sithunywe usibani bani usinikeza imali engaka wena uzosinikeza ngaphezulu ke senzele. Okay. Ngathi abantu abamimani. Okay, sorry nike. Ngabanika. Ngizwela usheni ngalokho. Ngizwela usheni ngalokho. Sorry. Uzokhamusa uzokhomba umuzi uthi unamuzi. Okay man. Okay, sorry. Uphahla lonke ama-blocks uthayile iroof. Ngizohlala namhlanje. Ubani wakhipha imali ethenga imaterial okwakhe. Ngicela ungiphendule kulokho. Ngoba musikuthi bethele wabani umuzi. Babahlangene nendodakazi yakho. Okay. So ke kuza kanjani ukuthi umuzi ngingamnikeza ilungelo lokuthi abe ngaphansi kwalolu phahla. Usayinyoka lona. Njoba akwazi ukufuna ukudubula ingane. Nikhanda zonke lezi ngayidubula kanjani ingane ngiphuma kini. Ngayidubula kanjani? Okay ke. Ingane yakho yazi uma Angidubulelani. Okay, sir. Angidubulelani ingane Okay, yami. sir. Angidubulelani ingane yami. Okay. Imali yami yonke le nenza nibe ngaka manje. So, what's this? imali yakho yazi. Okay, man, ngicela ungilinde. Ngicela ungilinde man. Sorry, man, ngicela ungilinde. Nanisebenza nosenzo nahlanganisa imali nakha lo muzi. Njengamanje anithanda samdingi kulo muzi. Okay ke. Okay, simple thing. Angithi Wakhe mfana wami yilo wengane yakhe. Yebo. Yena nje ayikho into yakhe. Alalutho. Okay. Ulwabishi. Okay. 3 days uzobe sekucacile. Awusadingakali la. Lodwa mina ngiyala. Lodwa Imani. Okay, ngicela Kangaka. ngicela ungilinde. Usuhluleka Okay, kangaka. ngicela ungilinde. Lo 3 days nilokho nithi u3 days ngicela ungichazela lo 3 days o1. Wamaphepha. Notice awusekho usadinga kanje la. Amaphepha adona. Sosibone phela. Awuzobona 3 days. Imali yami engihlezi ngifana yona. Yona semkhokhana. Yona semkhokhana nabantu bakomasipala. Mina ke ngitshele kahle ke mina ne-connection edluleni. Ngitshele kahle ke mina. Ngine-connection edluleni. Iyona ke kodwa Ngiyakutshela. Ngeke ngibone lo. esiqedile ngawo imali yakho. Ishayedle engane yakhe kanjani ingane yondla every month? Eyondla every month. Awuboni ukuthi Musubuza. Ngiyawuthi ingane mina. Hayi sonke isikhathi manje ngifaka sonke isikhathi. Wena mfazi unakele kabi wena. Unakele kabi mfazi wena. Unakele kabi wena. Iyagqoka ingane. Le mali usukuyifaka. Mali. Ingane isukuyigqoka. Mali isukuyifaka. Iyagibela imoto. Udlala indoda le.
Bekumele ngiyonde, yenza umsebenzi wakho le ndoda. Bengadlula sabeli buzo Umsebenzi wakho le ndoda. Ngiyobathatha nina. Ngiyobathatha nina. Nikhanda iy'tori zokuthi ngiphume emzini wami. Okay. Ngiboneke lo muntu esenzeka. Senzo ngeke Ngizokhona lo. nami ngikhathele mfethu. Awume la. Okay. Bona beqhubeka vele ekhanda lami. So noma aningichazele ngalo bhuti. Lo bhuti kanjani? Lo bhuti la Mkhazi ya ngibuza yena. yebo uyena otshola nengane yami Hayibo. ngoba lo wahluleka unalokho ozama ukuthumela izinkani Yebo. ukuthi aziyibulale Wena ma- ngesizathu sokuthi lo ubengosondli ehamba lena ehambelele nosisabasha Akwamsebenzi okwenzayo lo. Akwamsebenzi okwenzayo lo. fresh lo Akusiwona umsebenzi okwenzayo lo. Imali. ukubulala Imako wema. Yes. Lo bhuti mayitshola nengane yakho nihlala nobathathu la. sihlala sobathathu Yebo. uhlangana lapho wena Emzini kabani? uhlangana lapho wena unomuzi Emzini kabani? Wena, unomuzi uthatha Hey nina. Angaze ngizwe into enjeni. Hey nina lobathathu nina. Mahlangwana, ungenza nje? Mahlangwana ungenza nje? Thatha ubalandela akuphume la. Sorry. Mahlangwana ungenza nje? Konto zeyibona. Konto zeyibona. Ulwekhweni wena. Ulwekhweni wena. Bele ngiqale khona. Nena umkhiseni nomfana. Ungane Wena wondoda. Ikhwepha zakhe lezi. Ngeze kunuko lamandam lawo. Amandam lawo. Wesenze. Imani, wesenze. Okay, awuyikhazi wena. Yabona Gloria wena. Yabona Gloria wena. Awuyikhazi senzo mfethu. Awuyikhazi. Yeka phela. Amandam lawo. Wesenze. Amandam lawo. Okay, ngiyabona amandla akho. Amandla akho kanjani? Wenze kanjani? Uyenze kanjani lonke? So mfethu. Yeah. Into bengiyenza la inyanga nenyanga from scratch. Yes. Ngifaka imali njalo la from scratch. Yes, uyifaka imali. Ngifaka imali ku account. Lo mali Ngodo siyami. Uyakwazi ukukhala umuntu ukubona unjele lo muntu. Ngifaka imali njalo inyanga nenyanga. Okay. Yes. Ubenze njani? Ubenze njani ma? Uthi ubeyifaka imali. Yabona Gloria. Engizophelela babenazi mali. Yabona Gloria. Uwona Gloria. Gloria. Amabhadi. Gloria. Ngizophelela babenazi mali. Ngizophelela babenazi mali. Amabhadi. Gloria. Yes. Yes. Wona muzo yes. Babenazi mali. Yes. Gloria. Ukutshela ukuthi izwakhe le. Ukutshela ukuthi izwakhe le. Ukutshela ukuthi izwakhe le. Mfethu bona. Hlisa umoya, mfethu. Hlisa umoya, yes. Hlisa umoya. Izolunga le. Izolunga. Yabona nina. Yabona nina. Yabona nina. Yabona Gloria wena. Bengiqale from scratch. Yes. Yeah. From scratch. Yeah. Bengifaka imali inyanga nenyanga. Yeah. Ngizongithini? Wawuthumbalani? Inengodo siyami. Ngifuna ukutshela isisuka apha lo muntu lo. Wase ngigibele ekhaya nginingi. Yes. Yeah. Uzala mfowethu tshela. Anikahle nini? Nanga nasuka khona. Ngibuye kahle. Yabona suka khona. Yabona suka khona. Yebo baba. Yebo. Fanele vele kahle yonke into yabo. Uthi ama-blocks njani inyanga nenyanga ufaka imali. Buka manje njani. 3 days. Ake sami sitathulu la. 3 days. Ngizokukhombisa kuyona le kahle. Yebo ngisho. Kuyona. Yebo ngisho. Sisuka kude ngani lo mfazi. Kuyona le yantu le. Sisuka kude ngani lo mfazi. Yes. Ngizokukhombisa lo 3 days. Kuyona Unedoria le. wena. Ukutshela. Lo muntu afike asebenze kangaka bese nenze kanje.
Amandla ami lawo. Hawu. Amandla ami lawo. Ugqoke kanjani? Okay. Amandla ami lawo. Okay. Itayitela likuba itayitela la le ndawo likuba. Lithathele phela likumini. Likuwena. Yes. Likuwena nje. Wathi. Okay. Likumini original ukimi. Okay. Ukimi original. Okay, original. Wait, no. Okay, itayitela likuwena. Mama niggas copy. Case closed. Let it pay. Mama niggas copy. So let's go there. Mina nitshela iphathe original kodwa. Okay, let it pay. Wozana. Wonke Muslim. Amandla ami. Ngene. Sabel, asambeli. Sambeli. Mina mfethu ngeke le ntala abantu la. Kuna kahle kabi. Ayasambeli.